Masterizer. Sanibona igama le-movie yethu yango-2023 i-Missing. La siyiqala khona ngevideo i-tape recorder eyirekhoda mhla ka-13 April 2008. Isikhathi ubaba igama lakhe uJames erekhoda indodakazi yakhe uJune owayejwayele ukuteketisa uma wakhe ambize ngoJune Park. Ngesikhathi besahlela ubaba nendodakazi kwangena uma kaJune uGrace Allen. Wathatha ikhamera uGrace waqhubeka nokubarekhoda. Ngesikhathi asabarekhoda ubaba wakhona waphuma igazi ngamakhala. Nokuyilapho ivideo emakhona ukudlala bese sibona kukhona umuntu owayeyitrima khona ivideo ikhatha iqalisa ngaphambi kokuthi ikhala likababa liphume igazi. Waseyisave kwi-desktop wayirename ngegama elithi Last Family Trip. Waseyisave kwifolder ebhala ukuthi for June. Ngalokho sesikubona kwi-screen sesiyacabanga ukuthi ubaba wakhona uJames wagcina eshonile ngenxa yesifo se-brain tumor. Lo muntu osebenzisa ikhompyutha siyambona eseyidelete le Google account. Siyabona nama-contact amaningi ayinama-message okuvalelisa nokuthi lo muntu uzama ukuthola indawo entsha yokuhlala uma uvela eLos Angeles. Imovie sivezela sasekwi-crime scene endaweni egcwele amaphoyisa ney'ntatheli okubuye kuvele njenge-series edlala kuNetflix. Manje kwaseku-2022 uJune esena-18 years owayesendelwa abangani bakhe ama-message amaningi becela imali kuJune for ukuthi bayothenga lento ekuvunyelwane ngayo khona lapho kwafona uma wakhe. uJune wathi kuma wakhe angajwayele ukusebenzisa uSiri kuyona yonke into. uGrace wayifonela uJune ehamba ngemoto esithola ukuthi emva kokushona kaJames uyena wazikhulisela uJune. Kodwa sithola ukuthi uGrace usene-boyfriend entsha igama layo Kevin Lynn ababeplane naye ukuvakasha bethatha itrip eColumbia. uGrace wayeyala uJune ukuthi njengoba ezohamba angalethi abantu angabazi ekhaya angaphuzi utshwala futhi ayigcine ilocation i-on sonke isikhathi. uGrace wabuye washo ukuthi kuzofika uHeather iloya yakhe ngoba naye uHeather unasi ispeki esasendlini. uHeather uzoloku echecka uJune in case makhona ayidingayo. uJune wacasukela ukugadwa ethethisa noma wakhe ombiza ngoJune Park ukuthi akasalifunde lo gama. June Park, you were just me that. Kodwa noma kunjalo uJune walalelisisa uma esezwa kukhulunywa igama lemali yezimo eziphuthumayo. uJune wahlephula imali engango-$120 kwezimo eziphuthumayo wasendela umngani wakhe ekuthiwa uVina. Khona lapho kwafika i-boyfriend kaGrace uKevin Lynn. Nokwathi uKevin Lynn esazama ukukhuluma noJune uGrace wangena wabingelela i-boyfriend yakhe emtshela ukuthi akabhukhe i-Uber baya e-airport. uGrace watshela ingane yakhe uJune ukuthi akabofika zobahlangabeza ngoMsombuluko eLos Angeles Airport. Inkathi uJune esebonakala ngisho ebusweni ukuthi sefisa ngathi uma wakhe ngabe sehambile. Yagcina ifikile i-Uber bahamba uGrace ne-boyfriend yakhe sebeyogibela. uGrace engayekile ukusenda ama-message okuvalelisa indodakazi yakhe. uVina umngani kaJune wasendela uJune i-message ethi utshwala sebebuthengile sebeready for ukuzokwenza iphathi lapho kubo kaJune. Ngokuhamba kwesikhathi uKevin wasendela uJune iy'thombe zabo benoma wakhe uGrace ukuthi sebesebhanoyini sebezofika eColumbia. Kodwa imessage yacacisa ukuthi uGrace osenda imessage ngefoni kaKevin. Nokwathi ntambama kwafika uHeather iloya kaGrace eletha ukudla kwakuzodliwa uJune. Nokwathi sehambile uHeather iloya uJune wasendela abangani bakhe imessage ukuthi usehambile. Bafika lapha abangani baJune bazogcwala kwaphuze utshwala kudliwa yona le mali yezimo eziphuthumayo abanye beyishutha ku-swimming pool. Nabazali baJune bengayekeli ukumsendela iy'thombe zabo ukuthi sebefikile eColumbia. uJune waspendi iy'nsuku nabangani bakhe ephuza utshwala. Wazobona nakwikhalenda ukuthi kwasekuwusuku ayengalikhohlwa le-Father's Day. Kodwa ngaleso sikhathi wayengalinakile eyiqhubekela nokuphuza nakuyilaza agcine esephalaza. Nokwathi later ngalobo busuku sembona esehleli yedwa ezibuka ividiyo yakhe esemncane ayishuthe nobaba wakhe. Waphosta leso sithombe sikababa wakhe ku-Instagram ethi yafisa ngathi ngabe ukhona. uJune wavuka ekuseni wakhumbula ukuthi u-1 week usuphelile sekuyisikhathi sokuthi ayohlangabeza abazali bakhe e-airport. ezibona ngendlela aguliswa ngayo ibhabhalazi nasendlini ngendlela ekungcole ngayo. Wavele waqasha be-housekeeping online ukuthi bazomklineka. Waqeda lapho waphuthuma ukuyohlangabeza abazali bakhe e-airport. Kodwa wama lapha e-airport kusukela ekuseni kwacishe waphela usuku lonke uGrace noKevin bengaqhamuki. Nokwazi kwaphela wona amabhano yangalolo suku. Wazama ukubafonela nokubasendela ama-message kodwa wayengaphendulwa umuntu. Where are you guys? I've been standing here for. Please leave a message. uJune wazofonela lelo hotela laseColumbia babefikele khona. Kodwa ngebhadi i-operator yayikhuluma iSpanish kuphela i-English ngayikhuluma. Wasebenzisa iGoogle Translate ukutolika lento eyayishiwo i-operator. Wase-request i-CCTV camera footage. Wasethusa ukuthola ukuthi into zabo babeyishiye ngemuva. Nanokuthi i-camera yakhona yayidelete into emva ka-48 hours. Ngokuthi uJune wayengasenayo imali eyanele yokufika eColumbia, wacela usizo kuHeather iloya kama wakhe. uHeather wafonela i-embassy yaseColumbia ukulungisa izinto. I-Colombian embassy yathumela ifomu ekufanele ligcwaliswe labantu abalahlekile. noJune wali-requesta ngokushesha ukuthi lixhunyaniswe nehhotela laseColumbia before i-video footage izi-remove-ke kwi-system. i-FBI agent eyayikhuluma noJune yamtshela ukuthi njenge-FBI yase-America banayo bona imvume yokuyo-investigate eColumbia. Kumele basebenzisane nama-authorities aseColumbia. Nokungenzeka lokho kuthatha isikhathi since beno-6 hours kuphela bene-video footage. u-Agent Park wacela kuJune ukuthi akabanikeze access kwi-email kamakho okungcono babone ukuthi ngeke bazame nokuthola ukuthi angaba kuphi. Kodwa ngebhadi uJune wamiswa iphasiwedi kama wakhe ayizama kaningi uyiqagela ingangeni. That's okay.
kwathi sekuphele 4 hours umngani kaJune uVina wamcela ukuthi at least abasebenzise ama-live cams afana nawa kule series akade beyibuka ku-Netflix, kodwa leyo mzamo yabo ayibanga nayo imphumela. Wabona kungcono ukuthi aqashe i-TaskRabbit yase-USA yokusebenzisa umuntu osebenze ehhotela lase-Columbia abangamkhokhela imali batholele le footage. Benze i-research bathola indoda igama layo Javier, ngenhlanhla yena wayekwazi ukukhuluma i-English. Wachaza lo baba ukuthi naye walahlekelwa indodana yakhe in 3 years, ethi njengomuntu owalahlekelwa uya-understand ukuthi uJune uzizwa kanjani manje. uJavier wavuma ukusiza uJune, ngathi uJune ecela uJavier ukuthi akambuyelele ehhotela ayobona i-CCTV camera footage yasehhotela lase-Columbia. Wafika umngani kaJune uVina abasesha naye i-Google password kaKevin, i-boyfriend kaGrace, ngoba beyitshela ukuthi kungenzeka ukuthi usebenzisa i-password ayisebenzisa kula amanye ama-website awasebenzisayo. Ngokuthi uVina wayene-base wayiqinisa kakhulu i-voice for ukuthi bafonele kona wonke ama-customer service line alawo ma-website ayisetshenziswa uKevin, laba becela khona i-password beprovide yonke information. Julia Chen. Ngaleyo plan amantombazana agcine kwazile ukuba ne-access kwi-Google account kaKevin, nokuyilapho abaqala khona ba-track ifoni kaKevin, kodwa bathola ukuthi ngakuKevin ayikho i-location history eveza iflight yabo sebebuyela back to Los Angeles. uJune wareceive i-phone call from uJavier wathi uyaxolisa ngoba i-CCTV camera footage ayisekho. Eqhubeka ethi utshele omunye wesifazane ocleanayo ukuthi ivakashe ey'mbili zase-America bezihambe ziya abantu abaye e-hardware. Nokwenza uJune wasola kakhulu ukuthi uKevin unesandla ekunyamalaleni kama wakhe. uJune wadecide ukutrack i-credit card kaKevin, wathola iy'tolo eziwu-8 zama-hardware kade isetshenziswa ikhadi likaKevin. uJavier watshela uJune ukuthi uzosiza ngoba uyawazi lawo ma-hardware. Ngenkathi esehamba ngesithuthuthi sakhe esincane sethi yokwenza uphenyo, iloya kama wakhe uHeather watshela uJune ukuthi lolu daba kalike lisetshenzwa amaphoyisa, kodwa uJune wakuziba lokho waqhubeka nokubheka ama-email kaKevin wethusa ukufica esinye isithombe somunye umuntu wesifazane oyegqoka ubra. Uma efunda ama-message yathola ukuthi uKevin ey'nyangeni ey'hlule ubeplanele ukuhlangana nalo muntu wesifazane one-email eyisebenzisa igama lothi ubunny cake. uVina watshela uJune ukuthi ababheke ama-contact block uKevin, nokuyilapho abafica khona inqwaba abantu besifazane. Bathola nokuthi uKevin ubeyibeza ngamagama amaningi angafani ebantwini besifazane abaningi abangafani abahlukene. Abaningi ababesendela uKevin ama-message ukuthi bafuna imali yabo back. Emva kokubona leyo nqwaba yamagama ayifake asetshenziswa uKevin, bathola nokuthi uKevin uke waboshwa isikhathi eside, nokuyilapho azayadedelwa khona ngeparole last year. uJune wacasulwa ile FBI agent u-Agent Park ukuthi ubemfihleleleni leyo nto. Dude's not cheating, he's a con man. u-Agent Park wakhumbuza uJune ukuthi lobo bufakazi ngeke babusebenzise ecourt ngoba kumanje uJune ungene ngokungemthetho ku-Google account kaKevin. uJune wabe sechecka kule email kaBunny Cake, kanti uzoyithola i-account kaBunny Cake ye-Instagram. Nokwathi uJune esebheka ukuthi usebenzaphi uBunny Cake, wathola ukuthi lo muntu wesifazane uyafunwa akatholakali for 2 weeks nasemsebenzini akasaziwa. uJune waphinde wachecka iy'ndawo ey'vakashelwa uKevin, wathola ukuthi useke waya emsebenzini kaBunny Cake iy'khathi ezimbalwa. uJune wasesha ama-phone numbers abangani bakaKevin. uJune wamthola umngani kaKevin igama lakhe uJimmy, owatshela uJune ukuthi bobabili babeboshiwe noKevin. Ethi uJimmy kodwa uKevin umuntu owayishiya kudala impilo yokungcola engasile. Khona lapho uJune wafonela uJavier etshela uJune ukuthi useyitholile i-receipt yokuthi uKevin uke wayisebenzisa i-credit card yakhe kule hardware wathenga ingidi kakhiye. Ethi lo babili okokuphela kutholayo kwamanje uJune wabonga kuJavier ngosizo lwakhe. uJune waqhubeka nokusesha kwi-internet esefuna ukuthola ukuthi uKevin noGrace uma wakhe bahlangana kanjani. uJune waba surprised ukuthola ukuthi uma wakhe uGrace noKevin bahlangana kwi-dating app, okwaphinde kwathusa uJune ukuthi uma wakhe uGrace ubeyazi impilo kaKevin endala ukuthi ubeyisiboshwa. uJune wazama ukuthola information from i-profile kama wakhe, wathola ukuthi uma wakhe ubeka wakhuluma noKevin ukuthi bazoba no-tourist location esondelene nesitolo sokhiye ingidi la iy'thandana ey'personalize khona amagama azo kukhiye wengidi okhiyiwe, okukhombisa ukuthi uthando lwabo ngeligqekeze umuntu bese beyikhiyela nezinye iy'ngidi eWall City Lovelock Bridge. uJune ngokubona leyo nto ingathi siyawenza umqondo wacela uJavier ukuthi awubheka kuleyo ndawo ukuthi angeke ayithole nengidi enama-initials zabo. Wafika wayithola ngempela uJavier ingidi eyayinama-initials kaGrace Allen noKevin Lane. uJune wasebenzisa i-live camera yendawo for ukucheck i-previous footage kama wakhe noKevin. There. He has a lock. uJune esabuka leyo camera footage wabona uKevin esekhipha i-ring esepropose kuma wakhe. Esasurprise yilokhu uJune wareceive i-message eyayiqhamuka kwi-FBI agent u-Agent Park wayemsendela i-video eyayinemoto eyayigebengu ezehle emotweni zaphuthuma ukuyokidnapha uGrace noKevin emva kwe-romantic proposal. uKevin Park watshela uJune ukuthi kunenye imali ekhishwe kwi-account yakwenye account engaziwa. Emva kokubuka lento uJune waphatheka kabuhlungu kakhulu ukulahlekelwa uma wakhe engasavalelisanga. uJune waphinde wabuyela kuma-message ayewasendelwa uGrace ngefoni kaKevin, wasola ukuthi kukhona okushaya amanzi lama engabubona ubuso bukama wakhe kuzona zonke iy'thombe.
wathi uma eklikha i-live picture wathola ukuthi lo muntu osesithombeni akuyena uma wakhe. Nokuyilapho uJune athola khona ukuthi umuntu obeye eColumbia noKevin bekuBunny Cake. Ama-FBI America aba nomhlangano ophuthumayo mayelana noGrace Allen. Nokuyilapho kwavela khona ukuthi uGrace usekhona la endaweni yaseLos Angeles. Ngokombiko wama-FBI uGrace kuyavela ukuthi ube yi-victim yezinto zobugebengu bukaKevin Lane. Bathola nokuthi igama likaBunny Cake langempela uRachel Page. Nokuvela ukuthi uKevin ubeqashe umuntu wesifazane ozofana noMakaJune azenze uMakaJune. Ngesikhathi uGrace uMakaJune ezobe ethunjiwe eLos Angeles. Ngokuvela nokuthi nodriver we-Uber naye wayeqashwe uKevin. Ngokuthi leyo Uber yayingenawo amarekhodi aleyo trip. Kwenye indawo yamagetho yaseColumbia, i-FBI yathola iqembu labafundi abachaza ngokuthi uKevin ubakhokhela imali ukuthi ba-act ngathi babathumba bobabili kuleya kidnapping esiyibone ekuqaleni. uBunny Cake noma uRachel Page naye waboshwe ekugcineni wachaza ukuthi wayekade ekhokhele uKevin ukuthi azenze uGrace ahambe njengoGrace. Ethi wayitshelwe ukuthi leyo nto ingxenye ye-TV show ezodlala. uKevin Park wabuza kuJune ukuthi likhona nelinye igama uma wakhe alisebenzisayo. uJune wayesecikile wathi igama likama wakhe uGrace Allen kuphela. Nokwavela indabeni ukuthi kwayena uMakaJune uGrace Allen kwakungelona igama lakhe langempela. uHeather iloya kaGrace naye wavumelana noJune ukuthi uMakaJune uGrace wayengakazi abatshele bobabili leyo nto. i-FBI yaqinisekisa ukuthi uGrace Allen akakabe umsolo kwamanje. Ababukeli beindaba abaningi babeyibuza ukuthi ngabe uGrace wathanda noKevin ngenhloso ukuthi anyamalala oqala impilo entsha kabusha kwenye indawo. Lolu daba likaGrace ngoba laliseyindabeni latrenda kakhulu kwi-social media nakwi-internet nokwakuyisihloko kakhulunywa kakhulu ngaso online. uJune lalumstress kakhulu lo daba futhi engafuni ukumukela into eshiwo umphakathi ngoma wakhe. Wasesha kwi-internet history kaKevin wathola enye site ebizwa ngeGuys eyayinama-message a-encryptiwe ngoKevin. Nokwathi lapho uJune mayeloga in wethuswa ukuthola ukuthi uKevin khona omunye umuntu kade chatha naye kwi-Guys 10 hours ago. uJune waqhuba inkulumo nalowo muntu ezenza uKevin for ukuthola ukuthi ubani lo muntu. Nokwathi aseyitholile ifone number yalo muntu uJune waphuthuma kwi-laptop kaKevin for ukuthola umnikazi wale phone number, kodwa wethuka kakhulu mayebona ukuthi inamba kabani. Kwakuyifone number yase-ofisini likaHeather iloya kama wakhe. uJune waphuthuma lapho ese-ofisini likaHeather wagqoka iwashi le-smartwatch azokwazi ukurekhoda ngalo. uJune esese-ofisini likaHeather wabuka kwikhompyutha wathola ukuthi ama-files amaningi asedeletiwe. Okwavela ukuthi khona umuntu osanda kuphuma la ngoba lento yayingakaqedi nokudelete. Wabuya wathola nesinye isithombe sasinesixwayiso sokuthi uHeather ngafa nokufa mayengasho something. uJune wathola ne-necklace kaHeather iqashukile ihlakazeke phansi. Waphuthuma kwi-storage room sase-office wafica ukuthi uHeather usebulewe ushonile. uKevin Park watshela uJune ukuthi kungenzeka ukuthi uHeather kukhona into abeyazi kodwa uKevin angafuni ukuthi yaziwe uHeather. Ethi kodwa okuthusayo ukuthi uKevin usaseColumbia pho ubani owenze lento. uVina wasendela uJune enye video eyayiveza ukuthi ama-FBI asetholile ukuthi uKevin ucashe yiphi. Nokwathi lapho uKevin ethi uzama ukubaleka amaphoyisa amdubula ambulala. uJune waqala lapho walalela ama-voice message kama wakhe amadala ayejwayele ukuwaziba ngawalaleli. Hey, sweetheart, it's Mom. Hey, Junebug. It's Mommy. I love you. uJune wakhumbula i-nickname uma wakhe ayembiza ngayo esemncane ukuthi uJunebug. Wazama ukulisebenzisa ukuvula ipassword kama wakhe bengavumi nangempela yavuleka ngegama elithi Junebug. Watrack ilast location kama wakhe lagcine khona. Wathuswa ukuthi i-location data kama wakhe yalahleka ngase-airport yaseLos Angeles. Wafica nenye i-email eyibhlokhiwe ibhala ukuthi kumele alazi iqiniso. uJune waqhubeka esefuna ukubona ukuthi ubani osendele uKevin ama-message ku-email yakhe. Lathola khona ukuthi ama-security camera ayithenge uKevin wayewathengele lo muntu wale email eblokhiwe. uJune waqhubeka waloga in kuma-CCTV camera esebenzisa i-email address kaKevin ngepassword entsha. Nokuyilapho athola khona ukuthi lama-CCTV camera afakwe komunye umuzi omdala ongasahlali muntu. Nokwasurprise uJune ukuthola ukuthi lowo muzi ile ndlela babeyivakashela uJune esemncane makuwama-vacation ngoba wakwazi nokunothisa ezinye izinto ey'ningi zasendlini ey'ngashintshanga. Wareceive i-phone call from uJimmy owayemngane kaKevin etshela uJune ukuthi unenye information about uGrace. Kodwa kwethusa uJune ukuthi uJimmy wayesefikile khona la phambi kwendlu. uJune ethuswa ukuthi uJimmy ubeyisiboshwa kanti naye uJune uhleli yedwa la ekhaya ingane yentombazane. Kodwa umuntu owayephambi kwendlu wayakhumula isigqoko sejacket. Nokwavela ukuthi ubaba kaJune uJames uJune wethuswa ukuthi indoda ayazi ukuthi yashona 12 years ago ila phambi komnyango njengamanje. You deserve to know what happened. Ubaba kaJune watshela uJune ukuthi uma wakho bekungayena uGrace Allen kodwa igama lakhe uSarah. Ethi mina noma wakho besilwa sixabana njalo. Nokwathi ngelinye ilanga uma wakho wakuthatha wahamba nawe emva kokuthi angiqambela amanga angibophise emaphoyiseni ngaboshwa for 12 years ngecala engingalenzanga. Ethi uJames kuJune uma wakho bezama ngayo yonke indlela ukungihlukanisa nawe. Ethi uJames ngiyavuma ukuthi uKevin sazane naye ejele waphuma ngeparole. uJune wabona lapho ukuthi ubaba wakho uJames wayeplane yonke lento ngaphambi kokuthi uKevin ahlangane noGrace. Wacabanga futhi ukuthi nobaba wakho uzoqambela uma wakhe amanga la umenze umuntu omubi. uJune baleke ememeza kakhulu ethi ucela usizo kodwa ubaba wakhe wambamba ngenkani wamthumba wamvalela ebhutini yemoto.
Siyayibona le video yasekuqaleni yango-2008 kaJune esemncane nobaba wakhe. Nesibonayo ukuthi uJune wathi esesuke eya kwenye indlu, uJames waqhubeka nokulwa noma wakhe xavuna nekhamera ebarekhoda ngayo. Kanti futhi uGrace noma singathi uSarah igama lakhe langempela wayekade ethole inqwaba yama-drugs ayefihlwe endlini yabo. Phezu kokuthi uJames ubeyisigqila sama-drugs, siyathola ukuthi ubephinde abe umuntu obahlukumezayo abantu besifazane, nokwenza ukuthi uGrace asabele ingane yabo encane uJune wagcina ebophisa uJames emreporta emaphoyiseni. uJames wayengayekeli ukuthreatenisha uGrace ngokuthi one day uyomthola. uSarah wabona kungcono ukuthi ukuze avikeleke ngcono alishintshe leli gama lokuthi uSarah abe uGrace. Waziqhelelanisa ngisho nakumalungu omndeni, wadelete ngisho iGoogle account lesibone eyidelete ekuqaleni. Lokho wayekwenze ngosizo lommeli wakhe uHeather, nokuvela ukuthi uGrace wayeyikhathile ivideo esusa le party la eshawa khona uJames. uJames siyambona manje uthathe ingane yakhe eyifaka ebhuthini ukuthi useyiletha kwenye indlu, wazomvalela kuleyo ndlu embophe izandla ney'nyawo emvale nomlomo. Wathatha isibhamu sigcwalisa ama-bullets wahamba waya kwenye indlu la esithola khona ukuthi wayekidnapha uSarah noma uGrace. Lafika wathithisa khona uSarah emtshela ukuthi uzombulalela ukuthi umhlukanise nengane yakhe for 12 years yazi ukuthi washona. uSarah wacosha into washanga uJames ebusweni waphuma wabaleka uSarah emkhiyele kuleyo ndlu. uJames wawudubula lowo khiya wawugqekeza ngesibhamu wavuleka. Ngaleso sikhathi uGrace esezama ukuqaqa ingane yakhe uJune wayeboshelwe esitulweni. uSarah watshela uJune ukuthi ubaba wakhe obulala uHeather yiloye ngoba wayazi izinto ey'ningi ngehistory yabo. uJames wavele wangena khona lapho wabakhiyela ngaphandle, wahamba lapho wathatha ifosholo lokumba wayomba umgodi la azobulala uSarah amgqibele khona. uJune wabona ikhamera khona la endlini, wazama ukufonela noma ubani ostreamayo. Wabuya wakhumbula ukuthi konje begqoka i-smartwatch, wasebenzisa leyo smartwatch ukufonela uJavier. Uthe esamchazela ukuthi akaloge in kwi-Instagram account yakhe afonela amaphoyisa about leyo house number esemva kwabe esithombe nasishotha nobaba wakhe ku-Instagram. Baphazamisa ukunqamuka kwe-network bengakaqeda ukukhuluma. uJames wakukhahlela umnyango wangena watshela ingane yakhe uJune ukuthi akamnike leso smartwatch asigqokile. uSarah wacasulwa ukubona ingane yakhe ikhonjwe ngesibhamu wangena phakathi nendawo. uJames wavele wadubula uSarah khona lapha. uJune wayesesaba ekhala wazama ukubalekela ubaba wakhe, kanti uzombamba nqemuyisele phansi. Kanti uGrace wayesephelelwa amandla uzothola iglasi ephihlikile wamgwaza ngayo. Kodwa uJames still wayesakwazi ukusukuma ngoba waphuma lapha endlini wabakhiyela endlini uJune noma wakhe olimele. uJames wayezama ukuphuthuma esibhedlela ngokuthi wayegwaziwe kanti uzophelelwa amandla endleleni washonela khona lapho. uJune wayesekhala wayexolisa kuma wakhe. uJune wabuye wakhumbula ukuthi konje wakwatshela uma wakhe ukuthi angasebenzisi uSiri kuzona zonke izinto. Wakhumbula ukuthi konje ismartphone sakhe bese phambi kwekhompyutha. uJune waya phambi kwe-CCTV camera watshela leyo AI kaSiri ukuthi akafonele amaphoyisa. Nangempela afika lawo maphoyisa okwakulekelelwe nayi-FBI agent. 30 squads in control. We have Zadlula inyanga siyathola ukuthi isitori sikaGrace Allen isona esasiyi-true story eyayihamba phambili kuNetflix. uGrace wayesindile ekudutshulweni kanti noJune wayesazi kakhulu isikhathi sokuspenda noma wakhe ethi ihlezi njalo eyisola ngendlela ayitreat-a ngayo uma wakhe engafuni ukumnika isikhathi sakhe. uGrace naye wagcina sezwana noJavier ababekade behlanganiswe ingane uJune. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandela izo-uploada ngekudala. Stories.